Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Siyabingelela ke kubalandeli ba Siyaviva TV1 sibingelele nje kubo bonke abantu abalandelayo imisebenzi emihle yakancwane sithi sibabingelele siyanimemeza koGoli siyanimemeza koNorthwest siyanimemeza koBloemfontein koZululand kephi nakephi sithi ke amakhehla kancane lawa sithembe meniphila sithembe uma nisizakala ngemisebenzi emihle yala ekhaya ngangifikile vele ngimemezile ngikhuluma ngenjula ngisekuyona ke injula engangikhulumile ukuthi siphezulu kwayo bakhona abantu bayithatha ngobuningi bayo siyishilo futhi nesikhathi ukuthi siyibekele ukuthi kuyoze kuphela uFebruary itholakala injula lena iyasiza ezinto eziningi kakhulu wena onebhizinisi wena ofuna ukuqala unyaka uyayisebenza wena esemsebenzini wena kuneyinkinga ezikhona ekhaya ijule kakhulu njengoba ibizwa ngenjula nje ingamele izinto eziningi kakhulu elami lilodwa futhi lilodwa elimile ngithi baphuma abantu ngobuningi babo bezothola usizo luyiqiniso kancwane injula nansi khona ijule kakhulu njengegama layo ngiyohleze ngishilo induku zakancane ziyashisa ishisela abazaziyo bayabaza abantu imisebenzi emihle yala ekhaya kancane silote siqhubeke njalo kwimisebenzi yethu emihle bakwethu silote sishilo njalo nansi injula u3500 siyayiposa noma ukephi kulomhlaba siyakuposela injula mawufuna ukuthi iposa ize kuwena ayikho into eyinkinga ayikho into engasizi kuyona siuqalile ku2025 ngangishilo ukuthi sizoqala siyawuqala ke manje siphezulu kwawo asambeni ke sisebenze siphile kube kuhle konke ngiyobe ngidedela ikhehle lidala njengoba sekhulumile umkhulu omncane sibingelela kubo bonke abantu abasaziyo nabasilandelayo sibingelele ngisho laba abakuphesheya kwezilwandle abasupportayo sikhuluma ngayo ke injula bakwethu injula mawuyithola uyakorobha ekhaya korobha izindlu zonke mawune business ukorobha business mawune tuck shop ukorobha tuck shop mawune tavern ukorobha tavern uyikhulumise iyaphalaza iyageza iyagquma iyachela isetshenziswa wonke umuntu egcekeni uyayika ngenkomishi kanjalo uyogquma uyogeza uyakorobha endlini ngenkathi ukorobha ngisho isidalwa ivule kunohlanga lwemali lana kunentambuluwo kunentelezi yeyimanga yodumo kunabhodlela layo injula kuthiwa ibhodlela lemlingo eligadayo elikuvikelayo kube nebhodlela lenhlanhla kube nensipho yobulongo kube nensipho yesikunga eyenzela ukuthi mawusebenzisa injula kuhlangane kukwazi ukuyisa phambili siphinde futhi simemezele okukhulu okulandelayo sizonivakashela kusuka manje amadolobha inyanga nenyanga sovakasha amadolobha ahlukene sizomemezela lapho ukuthi sifika nini sohlala izinsuku ezingaki abantu babhuke siphinde futhi simemezela ukuthi kusuka namhlanje yoba umhla 31 wonke ama product akancane awu 50% off amakhombo abantu besifazane amakhombo lawa enhlanhla into engeke ibe 50% off umahlabe kufeni intelezi yeyimanga kodwa konke okunye kwancane okufunayo ku 50% off ngisho imbiza zethu 50% off ngisho noma yini oyifunayo 50% off ngisho ibhodlela leyimanga lelilethe limnyama 50% off siyacela abantu basondele basizakale ikhombo yomsebenzi samile ku 750 ngoba yasuka ku15 yaba 50% off kodwa end of February izoshintsha ibuyele ku15 akhona ke nokunye okujula komsebenzi okuwo 5.5 khona okunye okungo 8000 kuyadepend ukuthi wena ufuna kuphi okusheshayo noma ufuna ukulala endleleni singoncwane sibuyile sizosiza abantu akhona amakhombo lawa besifazane
azotholakala 50% off. Sizobe sishiphe ngalendlela eyisimanga ngoba sibuyisela ebantwini. Ngiyophinde ngiqhubeke ngigcwalisele lapho ke khona selikhulumile lakhihliza amagwebu ikhehle lidala injula ikhona 3.5 siyabahambela abantu amadolobha elingakubo kulokho ke siyodinga abantu ukuthi bakwazi ukuthi babhuke mebebhukile abantu at least ababo u15 mhlambe bebe u20 siyafika sizobasiza ngalo lonke usizo abadinga ukuthi basizakale ngalo sizobe sihambela nje wonke amadolobha hayi idolobha elilodwa kodwa ngiyocela ukuthi abantu babhuke sikwazi ukuthi kusondele kubona ukuze bakwazi ukuthi basizakale injuli ikhona sikhulumile ngayo amadolobha siyahambela induku zakancwane ikhona amakhombo onke 50% off izathu sa 50% off kuwukuthi sikwazi ukuzwelana nabantu njengoba kuqala unyaka kiwa phambili ukuthi bakwazi ukuthi abantu nabo baphakama abantu abengakwazi bethe abathatha la ngekho khona lutho abakwazi ukuthola izinto nali kithuba lifikile manje livuliwe libekiwe ubali ukuthi abantu bakwazi ukuthi basizakale inamba zala ekhaya ke ngizocela ukuthi ngizisho ekhehle lidala 0659291574 ngiphinde futhi 0659291574 eyami 0797108120 eyami 0797108120 ngithi abasondela abantu ngobuningi babo sengivala isekuphileni la ekhaya induku zancane ziyashisa abasondela abantu bayosizakala ngakho konke kodwa nikhumbuleke njengoba ngisho konke lokho esikubala ngapha ama-product izinto zangapha abantu abafunayo iqondana nathi esigodlweni njengoba sengishila inamba sikhona for bona sizobalekelela kuzo zonke inkinga abafisa ukuthi balekeleleke ngazo dedela ikhehle lidala ke sesihamba njengoba nazi nani bakwethu into zasekhemisi itholakala umfana la ekhaya ekhemisi manifikile uzobe senichazela uyena owazi konke ngekhemisi sesiyothokoza kakhulu menisondela nikwazi ukusizakala siyobonga kakhulu kubo bonke abasupportile yikho impahla siyibuyisela ku 50% off.